Sanibonani bazali. Incwadi engifisa sikhulume ngayo nayi emayelana nobungani. Abantwana bethu uma bekhula baba nabangani abahlukahlukene. Lokho kuhle kumntwana ngoba vele njengoba ekhula nje ziningi izinto azifundayo, angafunda okuningi kubangani bakhe kwayena abafundise okuningi. Kodwa singakukhohlwa ukuthi umngani omkhulu womntwana nguwena njengomzali wakhe. Futhi-ke nabo abantwana bethu babangani kuthina. Siyabona la unyoni muncane kodwa mkhulu imisebenzi awenzayo kulezi zilwane ezinkulu esizibuka njengezilwane ezinamandla. Nathi-ke abantwana bethu uma kukhona imibono abafisa ukuyibeka, kubalulekile ukubalalela nanokuxoxa nabo abantwana bethu, ukuxoxa nabo njengomuntu onomqondo ophelele. Lokho kuyamkhulisa kakhulu umntwana futhi nokuzithemba kuyena kuyanyuka, azibone ewumuntu obalulekile empilweni yakho. Ngiyazi abantwana bethu siyabathanda kakhulu futhi babalulekile kuthina. Kodwa kwesinye isikhathi senze iphutha lokuthi sibabone engathi abakwazi noma abanayo imibono ephusile abangayibeka. Yebo, basebancane ngenzeka ukuthi mekhuluma uzokhuluma axove izinto noma asho into obonayo ukuthi hayi engathi ayithi sho. Kodwa leso sikhathi noma lelo thutshana nje umnika lona lokuthi uxoxe naye, nawe umbuze imibuzo ngezinto, kungabi uwena kuphela oba nezimpendulo. Umbuze imibuzo ukuthola ukuthi yena ucabanga kangakanani naye futhi azibone ukuthi nami nginezwi kuleli khaya. Ngiyabonga kakhulu bazali. Ngiyathemba ukuthi uma sizithokozela lezi zincwadi sizongena ka-book-org sizitholele mahhala. Ngiyabonga nisale kahle emakhaya niphephe. Siyabonga ngokubukela. Sicela ungakhohlwa ukubheka ama-activities ethu ongawenza nabantwana ku-thanda.org.